Siyofela khona. Siyofela khona. Khulumi kaSlomo. Khulumi kaSlomo. Khulumi kaSlomo. Khulumi kaSlomo. Ninjani? Yazi ukuthi ngimthanda kangakanani. Ngalesikhathi ngilapha phezulu bekuthi angiyiqathaze, bengizongenqakani. Ngempela. Sibizwe kasifante. Cha bafowethu, enye ingqayizivele engithole namhlanje ukuthi ngifike ngizonibona njengoba nizinkumbi nibangaka, nizindodo zami. Bocabanga la bantu abalapha bangakani, bangaki ngesibalo? Asikwazi kubala. Gold disc bafowethu, ishawa umuntu odayise 14,000 copies. Yena ngaphansi 14,000 copies obanila. U14,000 copies mawuphindeke kabili, iplatinum leyo. Nini phakathi lezi zinto zombili nini? Shuthi bangishaya i-gold disc kuphela ngale platinum ngiyobe ngirojiwe, niyabo? Ngicela nje labafowethu labangale park, ngibabonile ngiphezulu, besondele bonke. Abehle kuma Avanza, sengikhona, sengifikile. Batsheleni behle kuma Avanza, uFrancis we-Avanza iyabhora. Wabuya sweet lami. Wabuya sweet lami, nodali wami. Wabuya sweet lami lomkhuhlane. Yeah, wena my love is the one. Viva Gcokama, viva! Uyathandwa Gcokama, uyathandwa. Viva Mthandeni, viva! Awuvumuthisa! Awuvumuthisa! Ubhekele lithwa lithi liyangiphazamisa. Lavele ladile. Mfowethu, ukube kuya ngami la bengizohlala mhlawumbe noma usuku lonke kusukela ekuseni. Manje ngiqale eGoli. EGoli barobhekile ngoba manje bengiphuthuma ukuthi ngizoba nani nje. Okay. Okunye engifisa nikwazi, ngicela nitshele abangani benu, batshele abangani babo ukuthi njalo makukhipha uMthandeni noma iGcokama Elisha, indiza enophephela emhlane izoba khona. Number 2, ayigcini la eThekwini noma eGoli kuphela, isazoya eMtubatuba, iye eNkandla, iye kwaMaphumulo, iye zonke iy'ndawo. Okusho ukuthi-ke uma sengihambe zonke lezi ndawo ngendiza, uma ngikhiphe i-album noma uNkulunkulu sekangithatha lapho, kuyobe sekulungile. Okay, ubefuna ukungithatha kodwa ngimkhuleko yenu njengoba nibangaka wanizwa. Umkhuleko wabantu abaningi bekhuleka ngezimlodwa, uNkulunkulu uyashesha ukulalela. Ngiyabonga bafowethu kakhulu ukuthi ningikhulekisile ngasinda engozini eyayangahlela abanye, noma abanye babegiya, kodwa ngicela ukuthi nganiphathi kabi lokho, ngoba umuntu uyidayela yena iqalekise emhlabeni mayiphila. Ubona abantu bekhuhlwa ngey'mpama nje, yikho lokhu kuqhatha. Okay. Njengoba nibangaka la, mina nani siyezwana, singabangani, siyathandana futhi, angithi? Uma ngingathi isinkwa ningabe nisasithenga namhlanje, mangicabanga isinkwa singaphinde sithole impumelelo nje empilweni. So-ke umuntu othinta mina uthinta nina, umuntu othinta nina uthinta mina. Mina futhi nginganifela nina, ngakubecela ukuba igcokama elisha, nina nganifela nina. Into engicasulayo nami iyangicasula. Into eniyekelayo nami ngingayiyeka. Into eniyibambayo nami ngingayibamba. Into eniyikhombayo nami ngiyayikhomba. Ngiyaphila bafowethu la. Cha, niyazi ukuthi akulona iqebeqebe, angiphiwanga kakhulu ukukhuluma, ngiphiwe ingoma kuphela kanye nokuthanda abantu kanye nokujabulisa abantu. Futhi angiphiwanga ubuqili bokuthi ngikhanda abantu kube ngathi bangithanda.